glorious day. Uthando lukaBaba, uthando lukaBaba, lunje ngomlande wolubanzi, lubanzi lujimile, luyaze lafinyelela kimi, lafinyelela kimi, oh Baba ngiyabonga, oh Baba, oh Baba ngiyabonga, ngenhliziyo ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele kubazali bethu baba nomama, ngibingelele siswane siswethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi, ngibingelele nabomama bonke esihamba nabo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuyintokozo namhlanje ukuthi sizohlangana ekhaya elikhulu bazalwane Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu nje ngokuthi bazali bethu basamukele ukuthi sizokhuleka sindawonye, sizodumisa uNkulunkulu sindawonye phakathi kwaleli khaya. Kade mama wakhuluma ngayo le ndaba ngoJanuwari, namhlanje sekuMeyi, kodwa siyabonga uNkulunkulu osifundisile ukuthi njalo masikhuluma sithi ngokuvuma kwenkosi kuzokwenzeka. Usho ukuthi uNkulunkulu imali sivumele ukuthi kwenzeke
namhlanje siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngizoba nje umqondisi wohlelo sebenza namhlanje. Ngizoba umqondisi wohlelo phakathi kwaleli khaya, kodwa-ke ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi nguye ozoliqondisa uhlelo bazalwane. Kulesi sikhathi nje ngizocela ukubhekela uzosamukela bazalwane uJesu Kristu enkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngempingekele bazalwane egameni lethu Jesu Kristu. Bengazipho sente inkinga ibeka. Ngicabanga ukuthi sekhaya kanti ingane ziyamukela ekhaya angiqodile. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni. Enhlizweni yakho ngingaba nezwi engibuye nalo nje ukuthi ngangazi ngoba izolo ngilale nginento engangiphethe kahle. Kodwa uma ngivuka ngavuka nakulithuba ngiyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu ogculisayo namhlanje ngoba besingeke sazi noma kuzokwenzeka futhi besingeke siqonde ukuthi bangaki abazophumelela. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu nakho konke okukithi kuyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Ukungena kwenu nje engcwele kuleli khaya siyamthusa uNkulunkulu kakhulu osiphilele lithuba. Besihlezi sifisa kodwa-ke ngenxa yokuthi abazalwane mhlampe bafeli nje endleleni eza ngabo. Kodwa-ke siyambonga kakhulu namhlanje uNkulunkulu ukuthi umasipala usisusele ngiyonja nakwazi ukudlula nesenizofika. Kuhle-ke ukumkhonza uJehova futhi kuhle nokuhlangana. Siyabonga kakhulu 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 singathi inkosi nami besisengisangenile. Kukhona-ke la sifihle khona ikhanda. Abanye sebeyazi, abanye bayaqala ukufika. Kodwa-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu singathi lokhu aniphathise khona ungagcwalisele kapale nasey'nganeni lapho la zikhona ngamunye ngamunye umuntu azizwele eqinile uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu makukhulu. Noma singabasekhaya kodwa siyafisa nje ukuthi sizivukele ukuthi hayi mama sivumelile inhliziyo imhlophe ukuthi sizokhuleka kule ndawo. Bazalwane yokufela kwentsha-ke emgwaqeni siyambonga umasipala uze wayisusa ngathi nje ngangaphindi ife nje lentsha le emgwaqeni ozala ekhaya kube ukuthi into esijwayele ngoba mhlawumpe emqondweni yethu singabazalwane kunokuthi vele angithi singabantwana thina sazi ukuthi siyakhala kubazali njengokuthi nje singabazali ekhaya abantwana lokhu ukuthi thina kumele sibenzele izinto bona akukho okumele ngabe basenzela khona kanti bazalwane nje nathi singabazali kuba kuhle ukuthi kube khona okwamukelayo okulethwa umntwana kanjalo naye mama nobaba ngoba ningabazali bethu. Mhlawumbe engqondweni zethu kunokuthi hhayi akukho okuhluphayo mina niseduze kaNkulunkulu thina njalo kumele silethe iy'nkinga zethu nisithwale mina nizizwe kuNkulunkulu. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ubaba akasihleli uhlezi esikhumbuza njalo bazalwane kucala sikhulekise bazalwane kucala sikhulekise okusho ukuthi ngaleyo ndlela uyasikhulula ukuthi singacabangi ukuthi hhayi bona konke kuhamba kahle kubo ngenxa yokuthi from time to time bayaxhumana noNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu siyembulele-ke ukuthi sifike phakathi kwale ndawo sizokhuleka nabazali bethu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Ngicela nje sidlulise ngonamba 89 sesizothola izwi lenkosi. Jesu Kristu inkosi. Nkosi ake ukhulu
Jesu, angimaniki, angesaba, ukuzinikela, kodwa Jesu, akazange sholutho, wangene wamthatha, ngomsawakhe, nawe ungeza, nomumaniki, ungesabi, ukuzinikela, kodwa Jesu, angeka sholutho, wangena mthathe, ngomsawakhe. Jesu Kristu uyinkosi. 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 Ngiyabingelela kakhulu bazalwane abazali bethu bakaMpostoli nomama egameni lomfowethu wethu Jesu Kristu. Ngibingelela abazali bonke esihamba nabo. Inkosi uJesu esivumelile namhlanje bazalwane ukuthi size ekhaya labazali bethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, siyamdumisa, simnikeza udumo uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngithembile bazalwane nambethi ngiyabaleka. Bangihlakaniphela bangihlule uJesu Kristu uyinkosi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu Baba ngoba uyakunika nje izwi lokuqinisa ngisho sobalekile uphinde uyibone sisho ukuthi inkosi bekufanele ngoba naku izwi yalinika lokungiqinisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kade umama washo ukuthi makukuhle enkosini sithole ithuba uyacela ukuthi sivele ekhaya uJesu Kristu uyinkosi. Baziva bazalwane, mina ngimzwa ngumama ngangingekho, baziva bazalwane benzela ukungibamba mase ngifikile. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu osithandile bazalwane ukuthi sihlangane la ekhaya namhlanje kukuhle kuye uNkosi uJesu ukuthi sihlangane, singahlangani bazalwane uma sithi khona olele. Akuyona into enhle leyo, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihlangane namhlanje kukuhle nje bazalwane sizomdumisa ekhaya labazali bethu uJesu Kristu uyinkosi. Ngisuma ngalomhlabeleli bazalwane othi ngeza kuJesu ngangimaniki, angisabanga ukuzinikela, kodwa uJesu akazasho lutho bazalwane.
wavele wangithatha ngomusa wakhe uJesu Kristu inkosi. Ngangafanelanga bazalwane ngendlela engangimubi ngayo, ngangafanelanga ngokubizwa ngokuthi ngumntwana kaNkulunkulu, kodwa ngibheka uthando, ngibheka umusa kaNkulunkulu Baba owangenzela wona nami bazalwane. Emanyaleni engangigokuda kuwo uNkosi uJesu ayikaze ngibuze lutho, yavele yangithatha ngomusa wakhe uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngathi manginikela ngiphakamisa izandla iNkosi uJesu yangabuza lutho, kodwa yavele yangithatha ngomusa wayo uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngikhuleke ilizwi uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Nkosi Jesu sazokhuluma ngalo nami Nkosi ngihlale sebenzisa Nkosi Jesu Jesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Yesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane ukufunda nje lapho sacrificial icela sevule izwi lenkosi elitholakala kwizenzo uthatha 10 bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu inkosi. Sizofunda sibabane ngiqale laphana kuverse 34. uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Kufundeka kanje bazalwane. Isenzo chapter 10 verse 34. Isihloko sithi intshumayelo kaPetro. 34. Khona uPetro wavula umlomo wathi, nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu. 35. Kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Leli zwi bazalwane nje inkosi engiphe lona, angisho njalo. Bese ngikhetha abazalwane besasho ukuthi sicela mama uNtambo ukuthi usiphe izwi ekhaya labazali. Inkosi uJesu inginikele izwi bazalwane. Ngithe bazalwane mangicabanga ukuthi yini mina Nkosi kukhethwe mina. Nginganayo impendulo uJesu Kristu inkosi. Benginganayo impendulo bazalwane, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi unginikele izwi bazalwane. Lakho nokuthi khona uPetro wavula umlomo wathi, nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ngibongile kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngaleli zwi. Ngabona ngifanelekile ukuthi ngime phambi kwabazalwane ngisho inkosi uJesu ekubekile enhlizweni yami. Asisazi isidingo, kodwa inkosi uJesu iyasazi isidingo sokuthi thina sibe kuleli khaya namhlanje. Thina senzelile umusa ngoba singathanda abazalwane, kodwa kungenzeki ngokwethu. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi-ke usivumelile nami ngaba khona ukuthi namhlanje ngize kuleli khaya laba babunsibane ngizoma lapha phambi kwabazalwane. uNkulunkulu bazalwane akabheki ubuso bomuntu, akabheki. Kodwa lithi izwi lenkosi lo owenza ukulunga uyena omukelekayo esizweni zonke bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Esizweni sonke uma wenza ukulunga uyamukeleka phambi kaNkulunkulu. Inkosi uJesu ayibheki ukuthi unani, ayibheki ukuthi umncane, ayibheki ukuthi uhlala nasemndenini onjani. Kodwa bazalwane nisifundisa ukuthi namhlanje uma wenza ukulunga uyamukeleka. Uma wenza ukulunga uyamukeleka. Ngisho ngabe kuthiwa awunalutho bazalwane kangakanani, kodwa uma wenza ukulunga uyamukeleka. uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ngokuqhubeka ngifunde bazalwane kafishane lapha ku-36 uthi walithumela izwi kubantwana bakwa-Israyeli
eshumayela ivangeli lokuthula ngaye uJesu Kristu, yena uyinkosi yabo bonke. U-37 bese uthi niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile, emva kokubhaphathisa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane wasenzela umusa. Mina kakhulu ngizibongele bazalwane, ngithi inkosi uJesu yangenzela umusa, yangilanda nala engangikhona, yangiletha ekhaya lezwi, yangiletha entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kuningi bazalwane sengufundile inkosi uJesu engifundise khona. Kodwa ngithe mangifunda leli zwi ngabona ukuthi nami bengivele ngise mandleni kaSathane la bengikhona emabandleni ebengikuwo, ngoba bengenza konke obekuphambene nentando kaNkulunkulu. Kodwa bazalwane uNkulunkulu ngiyambonga ngokuthi angenzele umusa kulelo bandla lelo engangikulo, ngizwe ngilalele bese ngiyayibona indlela ngisenganele kwethuna, bese ngiyasithatha isinqumo bazalwane, noma kwakungelula ekuthatheni kwami isinqumo, kodwa inkosi uJesu bazalwane ayikazi ngishiye, yama nami kuzo zonke iy'nqumo engangiyithathile, yama nami inkosi uJesu. Njengalokhu ubaba uNkulunkulu baba wayenaye uJesu ehamba enza imisebenzi yomusa ephulukisa, ubaba uNkulunkulu baba wayenaye, lisho njalo izwi lenkosi. uNkulunkulu bazalwane ube nami kakhulu esimeni ebengidlula kuso, kodwa uNkulunkulu ngimbonile emanami bazalwane engiqinisa, ngoba yena akabheki ubuso bomuntu, uJesu Kristu inkosi akabheki ubuso bomuntu bazalwane. Ingakho wayenami, wayengiqinisa kukho konke, ngangikhala zome bazalwane. uNkulunkulu enami engiqinisile, uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaleli zwi nje angiphe lona ukuthi ngizolishare namhlanje phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. U-39 uthi nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema, yena abambulalayo bamphanyeka emthini, uJesu Kristu inkosi. Singofakazi bazalwane, kuningi inkosi uJesu asenzele khona okuhle, kuningi ebesingakufanelanga bazalwane, kodwa inkosi uJesu yasenzela ngomusa. Yangabheka ukuthi sinjani, yangabheka ukuthi besibabi kangakanani, yasenzela bazalwane umusa inkosi uJesu. Ngikhumbula ngelinye ilanga bazalwane mangifakazela leli zwi kunomngcwabo kwamakhelwane, sengiyahamba-ke nje emini, siyahamba nobaba siye emngcwabeni, ufika hayi kube inkonzo kuphunyuke emathuneni. Uma sesibuye emathuneni bese omunye umama nje umfundisi omakhelwane bese yangibuza ukuthi uphi umfana wami, bese ngiyasho ukuthi ukuphi, hhayi ajabule lo mama mfundisi, ajabule. Bese ngiyayifakaza bazalwane ngoJesu, nginesibindi, ngingenamahloni ngenkosi yami eyangifele siphambanweni, ngifakaze kulo mama lo mfundisi ngithi wema, mina bengingazi ukuthi kanti kwandlwana uma kunenkosi uJesu siyaphuma isifundiswa siyosebenza. Bese ngiyasho ukuthi kuphi, ayi ajabule lo mama lo. Ngithi mina wemama, kanti uNkulunkulu unjani? Angiphendule lo mama mfundisi athi ngane yami, uma uhleli kuNkulunkulu akukho kungeke kwenzeke. uNkulunkulu bazalwane akabheki ubuso bomuntu, ngibheka uNkulunkulu emanami bazalwane, emndenini engigalele kuwo, ngibheka uNkulunkulu engangibheki. Ngisheqeda umntwana wami esikoleni khona babesho ukuthi soke sibuke ukuthi uzoyana eVasithi, bazalwane ngambona uNkulunkulu emanami, ngiwufakazi ngambona uNkulunkulu emanami. uNkulunkulu uba bengasebenzi, imali ingekho, warejista ngokheshi eTUT, ngambona uNkulunkulu engangibheki bazalwane, ngambona uNkulunkulu engifihla edweleni lakhe, ngambona uNkulunkulu emanami bazalwane. Kuthe besekhona le phesheya segula umntwana, ngakhala zoma ngathi Nkosi eyami ingane ngeke ifele phesheya. Ngakhuluma bazalwane ngingasaguqile,
Ngathi Nkosi Jesu mina ngikudumisile ngaleya ngane. Ngathi Nkosi ngikudumisile igama lakho. Siyaziwa emphakathini ukuthi siphuma emndenini onjani, siyaziwa ukuthi nesisteklisha kangakanani empilweni. Ngathi Nkosi ngisho ngabe kuthiwa yenzile isono le, ngathi Nkosi owakho uyawa kasikhombisa aphinde avuke. Ngathi Nkosi ngeke yami ingane ifeke phesheya. Ngaba nenkani bazalwane ngamtshela uNkulunkulu ngathi Nkosi ngathi ngikudumisile igama lakho ngaleya ngane. Iyaphuma yahamba yayosebenza emndenini ongenalutho, emndenini ompofu. Ngathi Nkosi bengithi mangihlangana nabantu endaweni bengibuza ukuthi uphi, mangisho ukuthi ukuphi bejabula abantu ngathi bengifakaza ngawe ukuthi mangabe unoJesu akukho ngeke kuze kwenzeke. Akukho siyacela Nkosi uJesu ingasenzeki khona. Bazalwane uNkulunkulu wama nami. Kulo wamndeni wama nami uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ungenzelile kakhulu umusa bazalwane nembala. uNkulunkulu akabheki ubuso babantu. Akabheki ukuthi unani, akabheki ukuthi unjani, uyile esikoleni noma uyile, kodwa umwenza ukulunga phambi kwakhe. uNkulunkulu akwenzele umusa. Ngofakazi bazalwane, ngofakazi kungaze kusekuseni ngixoxela ukuthi uNkulunkulu ungithathephi, wangibekaphi, wangisusaphi, wangibekaphi. Ngaze kuse bazalwane kuphinde kushone kuphinde kuse, kodwa ngikaze ngibone iNkosi uJesu ingidela. Angikaze bazalwane noma sengirejectiwe umndeni engiganele kuwo, kodwa uNkulunkulu akaze angireject bazalwane, ngoba yena akabheki ubuso bomuntu, akabheki bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owangenzela umusa ekugcineni. Ngangena entabeni yethu kaJehova ngiyabonelela nomndeni wami wonke. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, kuningi engufundile. Ngifunde mangumphostoli ukuba nesibindi, ngaba nesibindi. iNkosi uJesu yangisiza kakhulu. Khona abazalwane befikile lapha ekhaya ngibaxoxelile omama esikhuleka nabo bathi bazokhuleka. Ngabe eminyango ngathi ngoba ningaphethe ngisho iBhayibheli nje nizokhuleka nivelaphi? Bathi sisuka eThekwini singamabandla ahlangene bewufo bathi umfundisi uSibanibani lo umfundisi. Ngathi nizokhuleka nizwe kuthiwani la ekhaya. Ngaba nesibindi bazalwane ngabaxosha ngathi asikhuleki alithana afanayo. Ngathi asikhuleki. Ngathi hayi ngoba nginqaba umkhuleko kodwa asikhuleki kuma-alithari afanayo. Bazalwane ngaze ngakhohlwa nokuthi umnyango ukhona, ngakhohlwa sakhuluma nabo nosiqiniseko saze sabaxosha bahamba. Ngambonga futhi uNkulunkulu ngathi Nkosi ngiyabonga ngoba besobangena endlini siguqe sikhuleke kanti basilethele uphoyizeni. Ngathi nje Nkosi uma ngabe kunenkinga la ekhaya ngeke uze ungikhombise nomuntu engingamazi. Ungangikhombisa ngomuntu engimaziyo, ngeke uze ungikhombise ngomuntu osuke eThekwini othi uzobeka ithende la ufuna indawo bese bona ibanga bese eyanothi ukuthi hayi mangangena la ngizothola ibanga. Ngathi lutho hayi la, ngathi nguthola ngathi siyakhonza singabazalwane. Basho bathi inkonzo sathe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nithe imoto nishiye, bathi hayi sishiye emgwaqeni. Ngathi khona ibandla nje mawuthi ngasesikoleni. Bathi hayi usitshelile losibeke kuyimoto ukuthi ngaba umphostoli Sibambe. Ngathi yebo bazalwane ngaba nesibindi. Ngambonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akabheki bazalwane ubuso babantu, kodwa wenza ukulunga esizweni sonke. Uyena omukelekayo phambi kaNkulunkulu. Ngiyabonga bazalwane. Inkosi uJesu imbusise. uJesu Kristu inkosi. Uphi umhlobo onjengoJesu ayakekho. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu izwi uNkulunkulu ebekezokuthi sizwe namhlanje. uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Izwi yami ihlalile kuvesi 38 ukuthi uNkulunkulu wamgcoba
uJesu waseNazaretha moya ongcwele namandla owahamba enza umusa ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane ngokuNkulunkulu wakena Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane nasezindafakazela bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngenzele umusa kakhulu bengafanelekile. Impela nami ngaphulukiswa emandleni kaSathane. Ngangumntwana owayeceliwe, umntwana owayemiselwe. Hey bazalwane inhliziyo yami iyaye idabuke mangizwa ukuthi labo bantwana bamphose khona lesi story avame ukusixoxela sona somntwana owayevuka ebeyikoloshe yodla amase eprojini. Ngithi yeyi ngiphunyukile bazalwane, ungaphunyuka uNkulunkulu waze umusa wokuthi ngize ngisindiswe ngikuleso simo sokuthi ngamiselwa. Angazi ngangimncane kodwa mase bexoxa bayasho ukuthi kwakuba nzima kakhulu le nyanga le imisizwe ukuthi hayi ilambile, vele ubaba wayefuyile meza ukuthi hayi ilambile izothinta iy'nto zayo lapho emsamo. Ngigule ngibuthwe ngezulu ngithule ngiyovuka sengisemnyango wale inyanga le. Mase ngivukile uzofuna inkomo njalo engenzanga lutho. So bazalwane kungumusa impela umuntu uphulukisiwe emandleni kaSathane. Anginawo amazwi engingambonga ngawo uNkulunkulu ngizwe ukuthi cha ngimbongile. Kodwa ngiyambonga kakhulu nangobaba uNkulunkulu asivusele yena bamsifela ongayigodlanga inkemba egazini ngoba kwakungakhonzeki kimi noma ngithi ngiyazama ukukholwa ngifisa khona enhliziyweni yami ukukholwa kodwa kungenzeki ngenxa yokuthi futhi lesi simo sokuzalela sasingembethe. Ngapha uSathane uyangiklema ukuthi awukwazi phela wena ngowami ngoba into ekade yenzeka lokuthi nje makuke kwakhulunywa indaba yokukholwa bakumbathe bezama nkosami ukungifaka ethi ungifundela izwi bekungapheli nje 2 minutes ngakalala vele ngizele ngilale zwi uzosala selifunda yedwa leBhayibheli uma esuzama ukuvula inkonzo zwi mina sengilele ukusho ukuthi nje uSathane ubengiklema ethi nje awukwazi ukungiphunyuka wena. Futhi uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngiyakhumbula nje inkonzo zababa owayeselela zona masangena ekhaya lezi ukuthi yizona ezangikhulula kakhulu ngakwazi ukuthola lapho ukuthi uma ukholwa kanti wenza nje ngaze ngasenda i-VN ngibuyisela kubaba wangikhalima hayi phela siyabhukha ndodakazi ngathi okay kodwa nje zawenza kakhulu umsebenzi leza nkonzo zokuqala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osikhululile emandleni kaSathane okusho ukuthi nje enhliziyweni yami kunalokho ukuthi anginawo amazwi okumbonga kodwa indlela engingambonga ngayo ukuthi ngimkhonze ngenhliziyo yami yonke. Ayisinawo futhi amazwi esingayibonga ngawo baba nomama izinto enisenzela zona ukungayifihli inkemba egazini. uNkulunkulu mesebekile izwi nisidlulisele nisifundise noma ngabe kunzima kangakanani ezinye izinto ukuthi mase yikhulumeke ukuthi yeyi ukube bengekho uNkulunkulu la umuntu wangempela osenyameni bengeke ayikhulume lento kodwa uthola ukuthi niyayikhuluma inhliziyo zethu ziyamukela zithathe futhi siyisebenzise ngenxa yokuthi uNkulunkulu unembathile. Siyambonga kakhulu. Esingambonga ngakho abazalwane ukuthi simkhonze uNkulunkulu isikhathi asisekho, isikhathi sesincane kakhulu. Iyagcizeleleka nje leyo ndaba. Mina nje makhuluma ngaleyo ndaba vele ngibona ngathi inkosi ngathi izobuya ebusuku nje kodwa uthi kusasa kuzosa vele ngibona ngathi impela hayi sekusala amaminishana kodwa nje ukuthi silungiselele sihlezi siredi sihlezi sisendleleni efanelekileyo. Ngizothatha leli thuba nje ngidedele umama ababili abathathu umuntu asho okusenhliziyweni yakhe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Njengethuba lindizela edwaleni ngiphephela njalo ngiphephela kuMsindisi
Yena ulidwala lami, ungusindisa wami lapho ivunyuzwa inhliziyo yami. Umsindisi, ngiyathatha, umsindisi ngiyathatha, lapho ngiziphumule unginike amandla amasha, unginike amandla amasha, naye ngiduduza ngomusa wakhe. Umlingi engithuka, nezifo zingihlupha, kuyo Jesu oyisiphephelo sami. Nomimpondo iyacima, ngizifihla ngiyazima, ngoba iqinile yonimaba yami. Umsindisi ngiyathatha, umsindisi ngiyathatha, lapho ngiziphumule unginike amandla amasha, unginike amandla amasha, naye ngiduduza ngomusa wakhe. Makubeke yami indawo, ngizakhele kule ndawo, Jesu uthi hlala kimi lapho. Khona mhlalelanga wakhe, lokho kusithuka lakhe, lapho izilingo zingasekho qha. Umsindisi ngiyathatha, umsindisi ngiyathatha, lapho ngiziphumule unginike amandla amasha, unginike amandla amasha, naye ngiduduza ngomusa wakhe. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba noma ngiyabingelela nosiswane nabazalwane bomama sihamba nabo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu namumhleleli ukuthi ngibe khona kulo mkhuleko kade ngahlicela ukuhlanganyela nabazalwane. Ngase ngibona uNkulunkulu engizela umusa ukuthi ngibe khona phakathi kwabantwana bakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane kuvuka inyembezi ma isafunda lelizwi uma ngiqambe lithi khona uPetru wavula umlomo wathi nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu. Ngibuka eyami impilo la ngisuka khona. Ngibuka la uNkulunkulu engithwala engisuse emandeni kanti ungiletha ekhaya la ngizothola khona ukuphila.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, kuningi okuvukayo enhlizweni yami. Ngibheka ububi bami, ngibheka ukuthi uNkulunkulu waze wangenzela umusa usuku nosuku, usaqhubeka uyambekezelela. Nala ngenzi khona kahle, ngibuka ukuthi nje akekho ngabe uthe nje hamba emkhulekweni, akekho ngathi enkonzweni ngoba ngiyiphethe. Kodwa leli zwe liphakathi enhlizweni yami linganginikeza ukuthula ukuthi phuma nabantwana noma ngathiwa uye emsebenzini bona bazophuma behambe. uNkulunkulu phakathi engithandile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngelikhulumayo usuku nosuku, inhliziyo yami iyamthanda kakhulu uNkulunkulu, futhi iyamnxusa ukuthi ngihlale kuyena ngikholwe ngingasuki. Nala kuliwa khona ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi akangisize ngoba nami ngiyathanda ukuya ekhaya ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibheka ukuthi bazalwane lezi insuku edlulile kuke kwaba khona umntwana engijwayelene naye lapha emsebenzini ngoba nje sisondelene ukuthi sisebenza isikhathi eside naye. Mayefika uthi unikeza i-invitation card yangisele ukuthi uyibonile yini? Ngithi mina angiyibonanga kodwa ngizobuye ngibone. Siyasho ukuthi kunememulo ini izinto lezi ezenziwayo uyokwenza kwento. Ngithule ngiyibuke le ndlela ngoba kusho ukuthi ufuna ukuthi ngimnikeze isiqhaga ilokhu ukuthi uyaphelisa into ekanjalo njengoba sengikezile. Ngihlale ekhaya mase ngothi hey mina angikwazi ukuyihlanganisa nale. Uma ngiyohlanganyela kanye naye kulokhu sekushunyayeliwe, ngizoba ngiyona uNkulunkulu, ngizophinde ngikhulume kanjani phakathi kulaba bantu laba engisonde ngithi uJesu Kristu uyinkosi, nami ngihlanganyela kanye nabo kulezi zinto. Ungangibizela eceleni ngamtshela ngathi hayi mntakama, hayi kulokhu inkolo engiyona ayivumi. uNkulunkulu engimkhonzayo akavumi ukuthi ngizihlanganile. Ngabuza ukuthula sengilikhuluma iqiniso kuyena ngathi hayi ma ufuna ngisize ngokunye ngathi, kodwa mase kufinyelela ukuthi siyokhonza amadlozi noma kukhona la i-altar lapho kufanele imali yami yongenako, angikwazi ukuhlanganyela. Ngakuzwa futhi ukuthula sengishilo. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu wethu enimkhonzayo. Ngimbonga ngoba ngampela akabheki ubuso bamuntu ngoba bengakwenza ngingedwa. Ngibuye ngisulele nje ngibheke phansi, kodwa abantwana baNkulunkulu bangidonsa. Kodwa ngathi Nkosi ngicela ukuthembeka kuwena noma ngila. Ngiyakhuleka uNkulunkulu ukuthi makangisize ahlale nami nala ngisebenza khona ephithiphithini. Ngiyizwe kwesinye isikhathi ukuthi hayi idonsa ngomunye umhlathi ukusebenza phakathi kwesitolo esiphithizela kanjeya. Kodwa ngimcela uNkulunkulu ukuthi ungangisusi, ungibize lade ngikhona. Nkosi ngicela ungangiyeki, ngicela ungikhombise indlela eyiqiniso. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngikhuleke ngijabule noma wesikhathi ngidlula ngemoto ngithi ngiyabona nansi imoto kababa ubaba uma ngivamisa ukuhlala naye ngibone kodwa ngaphi ngijabule sokuthi nje ngiyababona abazali kwesinye isikhathi ngihlale nabazalwane emsebenzini ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngikuze ukujabula ngoba isikhathi esiningi sichithanise enkonzweni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ukhathazeka emhlabeni lapho udingiwe aphelile amandlanya, barisibusiso asimilina ongihosi ngazo ungasoleka. Barisibusiso zakho uzibaleke ngazinye alaphela azilingina ongihosi ngazo ungasoleka. Uthwesi umthwalo osinayona, siyasindisa iphambano sakho
Jesu Kristu inkosi. Inkonzo yekamama kodwa kusho ukuthi namhlanje usuku lwabantwana abaphambi kwabazali. Uyaqinisekisa ukuthi impela ukhululekile uyakhala ngoba siphambi kwabazali. Siyambonga umbazalwane kakhulu ngomunye bakhe. Akekho ongakhala uma akhumbula la suswe khona noma akhumbula indlela abizwe ngayo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. uNkulunkulu bazalwane usemsebenzini uyasho ubaba kulezi nsuku nokho alulukhulu uvalo. Sesifundisiwe bazalwane ukuthi singakwesaba ukufa kodwa ukufa kuyesabeka. Ey'nsukwini intombazanyana yami evuka nombono othi uJesu ubezohlwitha ibandla. Uthi mama ubukude ngifisa ukuvalelisa kodwa sesifika isikhathi sokuthi siyahlwithwa. Uthi la ukuhleli khona ubungaboni wena phandle kodwa behlwithwa ibandla. Uthi bayakhala abantu abasalayo. Akukhomba ukuthi impela akusensuku zatshwala abazalwane lilandwe ibandla. uNkulunkulu akasipha amandla. Ngithi uma ngihamba ngithi Nkosi uzungikhumbule. Uthi ubaba umkhuleka ngenyembezi uNkulunkulu kwenzela umusa. Lithizwi uThetho wavula umlomo wakhe wathi nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki. Bazalwane kuyiqiniso sasingelutho futhi sasingafanele nje bazalwane. Uma sibheke emuva sibona konke kwakungasifanele ukuba semseni ongaka kaNkulunkulu. Into ekhulunywe ubaba kusuke enkonzweni yayizolo ifoni yami yabheda-ke bazalwane ngilinda kuzokube sebusuku ngilalele. Ngiyezwa bazalwane neyangolwesine kamama bazalwane uNkulunkulu angasisize kakhulu uma kuthiwe sethi isihogo sikhulu ngempela sikhule sethi isihogo bazalwane. Ayikho into esingasayizwanga ngokuphelele, ayikho into esingasayizwanga ngokweqiniso bazalwane. Kodwa manje uSathane bathi uphumile naye njengoba iqiniso likhulunywa kanje. noSathane uncikile lapho kubiza ukuthi isikhathi nesikhathi ukhumbule ukuthi usho kanjani, usho kahle uthi ubaba amahlayi iwona angasafuneki manje.
bayakhuluma ekhwezini bathi ayi usihlekisa njalo mangena nithi kusho ukuthi abakezwa ukuthi kulesi sikhathi akufuneki izinto zokudlala azifuneki. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu ngo-April 11 sisuka kuGudi cishe safa konke esasinakho ngabe namhla kukho kodwa uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu sisizile sihambe kuncipizela ukuthi siye enkonzweni kodwa waqamba amasu saphuma. Uthe umuntu bathinta ugesi kufuna ukuvutha yonke into savutha isigubhu saphela namanje ugesi awuthengeki bazalwane. Ngikhuleka uNkulunkulu ngibonga ukuthi ngoba ikhansela lalikhona kusey'nhlelweni zokulungiswa ukuthi ugesi uthengeke bazalwane. Uthengeke mangithenga mina bengiwuthenga ugesi kodwa uNkulunkulu uma usasenzela wona bazalwane angazi ngabe sinini sikuphi kanjani kodwa uNkulunkulu uyasithanda bazalwane. Ubone ubufishane bethu uNkulunkulu senzele umusa bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoLwesibili oluphelile ngize enkonzweni izulu lina ngendlela emangalisayo ngathi nakulokhu yanabanjwa izulu ngaye enkonzweni wasala umkhulu wakhumula amasokisi wawa ngendlela exakile kodwa nje bazalwane ngibonga uNkulunkulu ukuthi uyaphila. Ngithi ngiyambuka izolo ngithi uyazi nalo mhlathi ohlala uvuvukele ubohlile kodwa wawa ngawo kusho ukuthi kwakulaniwe ukuphiliswa kwawo. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane. Siyabonga bazali bethu kuningi akubaleki akupheli noma umuntu ahlele uma ukhumbula uya ngamajubane ekhosombeni lapho uyokhala kuNkulunkulu ukuthi inkosi waze wangithanda wangenzela umusa bengiyini athi umhlabeleli bengiwubani wangenzela umusa ongaka bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ongabheki ubuso bomuntu kodwa uNkulunkulu ubheka inhliziyo bazalwane. uNkulunkulu lendaba ufunisaka-ke ezweni lonke kusho njalo la kuzenza ukuthi ezweni lonke abantu babaziswa ngale ndaba kaJesu bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni bazalwane nangabazalwane sihamba nabo ukukhuthazana bazalwane ekufishaneni bethu. Sengazi ukuthi uNkulunkulu angasisiza sesizwile kubazali senze bazalwane ngokuqonda senze ngokuyimisela senze ngokukholwa bazalwane. Elithi izwi likaNkulunkulu uma sikholwa akukho esiyokucela uNkulunkulu angasenzeli khona. Ubele selile umkhulu wathi uma sikholwa uma sicela inkinga yethu asiceli umnikazi wezipho bazalwane asiceli umnikazi wezinto kodwa ukucela kwethu kusezweni bazalwane kube besicele kuye ngabe sinakho konke esicela kuye asenzele ngoba nguye yedwa umnikazi wakho konke. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Sengazi ukuthi angasikhulisa bazalwane kumazini asinciphise kulezi zinto zasezweni ngoba zona ziyakhumbuleka ngezikhathi zonke kodwa izwi likaNkulunkulu uthi usulikhumbulile masinyane usulikhohliwe. Engikukhulekelayo kulezi insuku bazalwane nengibonga kukho uNkulunkulu iy'ncwadi abasinikeze zona abazali uyifunde uyiqede uze wathi uNkulunkulu eyi uyakwazi ukufunda iBhayibheli. Ngathi nayi mkhulu ngiyanxusa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu angelekelele bazalwane. Siyawadinga amandla njengokusho komhlabeleli uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bhekani uJesu umholike Nophiwa amandla uyena uJesu unathi moya bekale ngale sizombona. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngokuyithola ungibingelela ubaba nomama ebandleni lakosizo uJesu Kristu ungibingelela abazalwane uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu owenzile namhlanje ukuthi sibele ekhaya. Silibonge nezwi aselishiye umama la ethi khona uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Impela bazalwane unjalo unomusa unothando uthembekile unobubele ngezikhathi zonke.
kunale uMateyu chapter 5. Before ngifunde bazalwane, leli zwi leli lahlala nje emoyeni wami Sunday ubaba meshumayela. Uthe meseqede konke wabeka konke phansi waphakamisa izandla zakhe zombili. Uthe mayephakamisa ngiyezwa ngithuthumela ngaphakathi. Kwangathi uthi ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiuqedile umsebenzi kimina nje kwavele nje kwambuleka nje into ekanjalo. Mengibuka izandla zombili ngithi angikhumbula umpostoli enza kanjeya. Eseqeda ukushumayela uyevalelise nje uJesu Kristu inkosi, kodwa namhlanje kuhlukile. Khona lapho esaqala intshumayelo umama wakhuluma wathi asikholweni bazalwane singadlali isonto. Ubaba naye wakhuluma wathi inkosi uJesu ingabuya noma inini, ibandla lingalandwa ngisho manje. Ekugcineni ubaba waphakamisa lezo zandla. Kwahlala nje lokho emoyeni engazathi uthi ngikuqede konke ngifeze konke. Mengimbuka kimina emoyeni kwavele kwaba kanjalo, ngaphuma sengithuthumela. Kwahlala leli zwi elilapha kuMateyu chapter 5. Ngizocela bazalwane ukufunda elifundeka kanje. Kusukela kuverse 2 uthi wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakuhawukelwa. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyengayibheka bazalwane nje yonke lemfundiso inkosi uJesu ifundisa abazalwane. Ngakhumbula ubaba esifundisa ethi mawufuna nje ungena ezulwini ofunda nje uMateyu chapter 5 uchapter 6 uchapter 7. Uma nje uzohlala lapho ufundisise nje lapho ubambisise uqondisise, ayikho into engakuvimba ngoba kuphelelisiwe konke. Ngiyayibheka la ithi khona babusisiwe abanenhliziyo emnene. Inhliziyo emnene. Babusisiwe labo uma benithuka, beniqambela amanga, besho konke okubi ngani, lithi izwi jabulani nithokoze. Ngayibheka ukuthi mina kuyo yonke lemfundiso ikuphi mhlambe okukodwa ke kwalokhu esengikubambile njengomntwana kaNkulunkulu. Ngiyifuna ngiyicinga mina ke njengomntwana kaNkulunkulu, ngabe kukhona yini okukodwa esenginakho na? Ngabe ngingolamulayo yini? Ngabe ngimnene yini? Ngabe angibaqambeli yini amanga, ngizonda abantu kungafanelekile na? Lithi izwi uma wenza lokhu okubhalwe la ubusisiwe. Bazalwane, uJohane 17, inkosi uJesu uma isikhuleka uthi bangcwelise ngeqiniso lakho ngokuba izwi lakho liyiqiniso. Into yonke yethu bazalwane yokukholwa iyizwi likaNkulunkulu. Ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu singenze lutho. Akukho ukunqoba, akukho ukubona uNkulunkulu kithina ngaphandle kwezwi. Besilifunda izwi yonke iminyaka sitshela ukuthi siyalifunda izwi, kodwa kunomehluko kulifunda ulazi bese kuba nomehluko omkhulu uma usuzolenza. Ubaba uhlezi sifundisa ethi izwi liyenziwa.
ngibona kufanele siqaphele bangcwele ukuthi izwi siyalenza yini na, ngoba kubaluleke kakhulu uma sesilenza. Lithi izwi likaNkulunkulu bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe ume phakade. Kunendaba ubaba ayisho ethi bayakhuluma abantu izinto ey'ningi ezahlukahlukene, kodwa izwi namhlanje liyamphendula ukuthi jabulani nithokoze uma besho zonke lezi zinto, beniqambela amanga, bekhuluma konke okubi ngenxa yegama lami, ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Nathi-ke bazalwane, engathi besingakubamba lokho singabazalwane, ukuthi ekuhambeni kwethu sesihambile noNkulunkulu, sikhuleka, sikholwa, ngabe siyakwenza yini lokhu izwi likaNkulunkulu elisiyala ngakho na? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umhlobo onjengoJesu ngakuqala, ngaphilisa uJesu Kristu inkosi. Hey, kubona konke umoya wami uthiyeke umusongana nothando nokuthetheka kwezono. Ngiyacela ukuthi kungabikho engivalela ngaphandle. Siphambi kwabazali, bazalwane sikhona isikhathi esiyibekele sona ukuthi sizophuma ngaso, bazalwane bangabheki ukuthi hayi sizomosha isikhathi. Uma kuwukuthi mhlawumbe ubaba unomsebenzi angakhululeka sishiye nje, sisale nje sikhululeke. Uma kuwukuthi kukhona abazalwane abasafisa ukukusho, bazalwane sithiye kumusa ongaka nothando naye baba naye noma kwinkonzo baba uvumelekile ukuthi bazalwane angakusho phakathi kwethu singabantwana. uJesu Kristu inkosi. Abazalwane nomama nesiswane nabanye abazalwane sisekhaya, mama usikhululile nje sizodumisa uNkulunkulu, sizobonga umusa asenzele wona. Akukho bazalwane esingakusho okungaveza ukubonga kwethu, ngoba uyabona abaningi omama begcwele iy'nyembezi, umuntu nomuntu ucabanga la iphuma khona, la ilandwe khona enhliziyweni ukuthi ukuba ubaba akavumanga, ngoba ubengaba nakho ukumbalekela uNkulunkulu. Ukuba akavumanga bazalwane ngabe sikuphi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngakho konke asenzele khona. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abantwana abenkosi abanazo izinkosi bahle zonke
Jesu Kristu inkosi. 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 Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani bangcwele ukuthi nifikile lapha ekhaya. Siyabonga kakhulu, siyajabula. Bengithanda ukukhuluma noma ngenqashe wakhe silokhu ngibuka. Ngijabulela ukuzokwenziwa mina. So kusho ukuthi i-appointment yami isefika past 12. So kusho ukuthi ikhulule kanje. Kodwa angidlulise nokuthi siyambonga uNkulunkulu ongabukiso komuntu. uNkulunkulu ongabheki ubuso bomuntu. Kodwa ezizweni zonke omesabayo ayenze intando yakhe uyamukeleka kuyena. Ngizosho nje-ke leli vesi engilithandayo engibona lifezeka namhlanje uLuka 19 uvesi 9 and 10. Luka 19 verse 9 and 10. uJesu wathi kuye uZakewu, namuhla insimbi isifikile kule ndlu. Lokhu naye eyindodana ka-Abrahama. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna ukusindisa okulahlekileyo. Yikho-ke siyabonga ukungena kwenu kufana nokungena kweNkosi uJesu. Insindiso ifikile ekhaya kwaNzibande. Qhubekani-ke bazalwane nisondle. Mina ngithi ngihlale nginondla ngesonto. Ngifuna ukondliwa nami ngondleni. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.
Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sibonga uNkulunkulu Baba Yesu. Silethele lapha ekhaya namhlanje. Sithi ngempela uNkulunkulu yena kakhulu usuku. Sonke ngazulini isibheka lasiphamela khona. Kuye kwathi ngomnyaka ngisasebenza. Kwashona omunye esisebenza naye wethu. Saya emncabeni. Ngiyakhumbula ukuyiseholo lasengwelezane. Sasisaqala nathi ukuba nebandla kodwa sekunezinto ezingamukeleki kuthina mangabe uyibona ingakazi ifunde ezweni. Masifika ngiyakhumbula ukuthi omunye ubhuti nje sasisebenza naye. Wayecula kahle, ecula leli culo elithi Muso ungidlula Jesu. Aliphinde leli culo. Sisebenza naye, uyadakwa, uyalova emsebenzini. Uyabona ukuthi nje kwakuthi mangabe kuholiwe ngivele ngiyithathe yonke imali yakhe ngoba ngangimphathi. Ngiyithathe yonke imali yakhe ngangiphethe yena ekhisi. Ngiyithathe imali yakhe uzobuya ngakusasa engakaza ekhaya. Ebuya nje eshayiwe wenziwa yonke into engazi ukuthi imali ishonile. Alicule leli culo elithi Muso ungidlula Jesu. Uyabona ukuthi lisilungiselele ukuthi yebo size emncwabeni kodwa asifisi ukudlulwa uJesu ngendlela yecula ngayo. Bese kuthi mase kuyisikhathi sezwi kusukume umfundisi owayengathi nje umuntu nje uthathe laphaya yabona egqoke nangendlela nje yokuthi umdele esonkile ngoba sezweni umdele engena. Sithe ungasedluli Jesu. Nangu-ke manje umfundisi uyaphambili. And lo mfundisi akahlabeleli nokuthi uyabona ukuthi ukuthola i-confidence, uthola umethembo okuncane. Ubona umuntu nje usethuliwe kuthiwa umfundisi pastor somebody washiwo. Kwaseyivele waqhasha yaphambili. Ithi inhliziyo yami, awu Nkosi yami, sizotholani la? Akekho ngizombuka ngoba angikhonzi namuntu yini nje. Ngibheke phansi. Asukume umfana wabantu. Angimazi nokuthi wafunda kuphi. Wayengaphethe iBhayibheli. Wayikhotha. Ngisange ukuthi wakhotha izwi elithini. Ngenxa yokuthi mina ngase ngibhekene uNkulunkulu akabheki ukuthi umuntu. Mina ngase ngibheke yena so angimzwanga ukuthi wakhotha. Wayengaphethe wayephethe itablet. Angazange ayibuke nokuyibuka wagcina nje ngokuyivula phambi kwethu. Wangabe sayifunda wayesesho lokhakusho. Kodwa into eyangidonsa yadonsa amehlo ami istori asixoxa. Kwathi uJesu ufike etoilet lomgodi. Uma ngifika kuleli toilet lomgodi kwawindandatho. Yawela phakathi akasho ukuthi uJesu wathi nje umuntu isicebe esithize safika etoilet lomgodi kwawa iring yamamiliyoni awela phakathi etoilet. Wafaka isandla sakhe wayicinga iring. Saphuma isandla sakhe singcolile eyitholile kodwa iring. Wahamba nesandla sakhe sinjalo waze wayofika emanzini asafe la ayigeza khona ukuthi ingamunyi. Wathi-ke yilowo nalowo mhlawumbe ukhona ulandwe la kulowo mgodi. So namhlanje lithi izwi uNkulunkulu ufuna umesabe kwenza ukulunga. Ukulanda noma kuphi
uzowenza lezi zinto ezimbili. Namhlanje siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Simbonga nangokuthi nje wasifaka isandla sakhe wagoqoza etoilet wangikhipha na. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje. Yilowo nalowo uyizwela eyigolide esandleni senkosi uJesu. Namhlanje angizile kuphela ukuthi ubaba insimbi sifikile ngempela. Ngiyakhumbula ukuthi ekuseni ngikhulekeni wami ngingathi Nkosi singaphumi singiswa ngalutho, singaphumi singazange sizwe thina nalabo abazobe befikile angabe bikho. Ngaze ngathi Nkosi ukhave ngisho ama-families ethu ngizwe sizofunda namhlanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambheka nje enza ukukhulu empilweni yami usuku nosuku. Futhi noma sekumnyama imali ekhaya, futhi noma sekhona ukudideka yena abe indlela neqiniso nokuphila. Into engiyithandayo ngale mpilo yakaJesu ukuthi uthe ungambatha kuba khona nje ukuthi inyama yona inakho ukuthi ibuye ubone ukuthi ngeke zikwazi ukwenza. Into engiyithandayo ngoJesu njengoba ethi indlela ufike yena enze kuqala empilweni yomuntu afake ukwaneliswa. Uma yethi yaneliswana yena ufika kuqala akufake ukwaneliswa. Futhi noma ngabe kade umuntu othanda izinto uthola ukuthi ungasenanjani, uthola usungaleli vuso nje enhlizweni yakho ukuthi mhlawumbe ngeke ngisafinyelela ekubeni nalo konke sasibandla nalo namhlanje mhlawumbe sinje sisavuka mhlawumbe ngeke sisala. Kuba khona lezo zinto inkosi uJesu eziinsilayo isifake isigxilise kumuntu. Simbonga ngalokho-ke bazalwana, simbonge ngoba senza kahle, simbonga ngoba yena enza kahle kuthina. Asimbongi ngoba sinqoba, simbonga ngoba yena uyasinqobela asenze sibe nokunqoba. Uthe ohlabelele osiphe izwi wahlabelele umhlabelelo ukuthi ngenza uJesu ngangimangile futhi ngangisaba ngisho nokuphumela ubala. uJesu wafika washintsha isimo, wakwenza ukuthi uzibone izinto obuzenza ukuthi bezingekho right, wakwenza ukuthi usikhiphele ngaphandle ukuze nabanye bahlale. Siyambonga nje bazalwane, sibonga ngoba ayisideli, ayithathe endaweni o-comfortable kuyona ikuyise endaweni ongekho comfortable kuyona bese uyakushiya. Ngibuka ukuthi abantwana bakwa-Israyeli ukuthi angazi ukuthi ngizobabeka kanjani empilweni yami. Uhambo lwabantwana bakwa-Israyeli lungenza ngibuke impilo yami ukuthi uNkulunkulu ufika akukhiphe, athi uyakuphumuza akukhiphe. Kodwa kube khona ubunzima endleleni ezibuhamba, buqhubeke ubunzima bube khona baze bakuhleka abantu bathi ukuphepha uNkulunkulu wakhe. Uma izinto zakho zingahlangani abantu bathi ngani yakholwa, bayashesha umakhelwane, abafowethu, odadewethu, isizalwana bathi ngani uyakholwa. Nangakho nje ukuthi ungasa-athendi imicimbi yabo bathi ngani uyakholwa, phela konke ukwakhe kufanele kuhluleke. Kanti uNkulunkulu ufuna ukukuzwisa ukuthi uma ngabe ngingakubambile uzohluleka, uma ngingakucindezele uzohluleka. Kufanele ukuthi si-understand ngalokho yena akabheki ubuso bomuntu. So uma ngabe efuna ukuthi nje akuthwese lowo mthwalo uzokuthwesa, noma ngabe uyilasiboni yakini noma ngabe uyi-firstborn, akabheki ubuso bomuntu. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli lizwi bazalwane. Siyamtusa kakhulu senzele okuhle. Iy'nyawo zenu ezinesibusiso zinyathekile la ekhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisale sengithatha leli thuba ngibonge kakhulu sike sangabi nayo inkonzo kalesine ngenxa yokuthi bekusetshenzwa futhi besihamba thina sesingezwa. Kodwa ngiyabonga kulabo okwafika bona ukuthi abaqala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengathi lo mlilo ungavutha wande
basizakale nasebepholile badonseke bangene ekuphileni. Ayikho-ke indlela uma ngabe ungumama ongowesifazane uphiwe uyinzalabanga. Kubalulekile ukuthi nawe uthi ngamdonsa uSibanibani, ngikhulumile noSibanibani ngidonsekile, ngimchazele ukuthi uSibanibani usukile asheshe uma ngumntana uyimele indaba yakho. Owesifazane koqotho uyayimela indaba yakho. Sengathi inkosi ingangisiza-ke kulo msebenzi eseniwuqalile, niyimele indaba yenu, niqhubeke njalo ningagcini la ekhaya, ningagcini futhi ngokuthi simnyene. Akufanele simnyene, kufanele nihlale nisihlola ngoba njengoba nje sekuzoba inyanga elandelayo uma ibandla lingakalani ngeke sibe khona, kodwa phakathi neviki sikhona ekhaya singajabulela ukuhlola, hlezi uzosihlola, hlezi nizosibonisa ngesiphizwe umphako wendlela. Siyabonga kakhulu bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Sewakhile endizweni umhlaba wami, Jesu Kristu inkosi. Sicela ukufakaza uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Ngicela inkosi. siye kunamba 30. Jesu msindisi wavela ngale wehla Zalwa eBhetlehemane, khona wabekwa emkhombeni beweza ngifuna weza ngifuna yeka uthando olungakaya weza ngifuna Jesu msindisi olungileyo wasihlawulela emthinothino yeka umusa uqiluthingo lawa ngifela mina, lawa ngifela mina, yeka uthando olungabaya lawa ngifela mina. Jesu msindisi kunguyena-ke owangifuna ngidukile, wangibuyisa endleleni-ke, wangibuyisa mina, wangibuyisa mina, yeka uthando
Jesu msindisi wenyukelele, uyakubuya masinyane nje, liyakukhala icilongobe, usibizele ekhaya, usibizele ekhaya, yena uthando olungakaya, usibizele ekhaya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngakho konke osekwenzekile, sekukhulumekile, noma kuyekile. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga ukulandwa ngethi lomgodi ngazalana. Ngiyakhumbula ukuqala ukwazi kwami ukuthi iyini ipulpiti yayichaza ngomphostoli enkonzweni yami yesibili. Ngathi uphunyuke kuleyo phithi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, kungekona ukuhlakanipha kwethu, kungekona ukuthi senze kahle, kodwa kungumusa nje uNkulunkulu asenzela wona. Siyabonga umusa wakhe othi akekho oya enkosini uJesu engalandiwe ubaba. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sesifikile emaphethulweni enkonzo yethu. Ngiyacela abazalwane sizodumisa ngo-110 sikhuleke sonke sibonge inkonzo Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Webathanda
Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu nomusa ngabantwana bakho abafikile kuleli khaya. Ngiyathandaza Nkosi ukubabusise ngamunye ngamunye, babusise nemindeni yabo. Bayenzile inkonzo Nkosi okhulume ngayo encwadini kaJob chapter 42, lapho uJobe ekhulekela abangani bakhe, wambusisa izinto zakhe zaphindwa kabili. Bafikile Nkosi basilethela umkhuleko, bafikile Nkosi basikhulekela. Ngiyacela ukuthi ubusise kube yilowo naloyo, umnike njengokudinga kwakhe nanjengokudinga komndeni wakhe. Uyabazi Nkosi, uyabaqonda, ushilo kumaHebheru 6 verse 10 ukuthi awusiyena uNkulunkulu ongalungile, awukhohlwa imisebenzi yomuntu akayenzile emihle eyenzela abangcwele. Ngiyacela-ke Nkosi ugcwalise lapho kushoda khona, ugcwalise ngokwezidingo zabo, ubasuthise ngalokho abakudingayo. Kakhulu-ke Nkosi ngibacelela isibusiso sokungena ezulwini. Siyakhuleka-ke egameni likaJesu sithembisile, wathi uma sicela kuleli gama uNkulunkulu Baba uzosenzela. Senzeleke wena Jehova Sebawothi ophezu kwakho konke. Siyazi Nkosi ukuthi imisebenzi yabo abayenzile ngeke iwele obala. Basize Nkosi, bayitube imizimba yabo, bangathi sebehambisa imikhuleko emakhaya ahlukene, kubandakanya nalo leli bese bengangeni ezulwini. Ngiyacela Nkosi baqinise endleleni yokukholwa kwabo, bagcine. Musa weNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, nothando lukaNkulunkulu uBaba, nokuhlanganyela kaMoya Ingcwele makube nalo naloyo phakathi kwethu. Inkosi uJesu izibuyilanda ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibonge kakhulu uNkulunkulu amgcine ngaleso sikhathi enokuhamba ngaso. Angizokusho la senkonzweni nihambe nibe nokuthula kwenkosi ngoba ngiyinkosi. Nesikhathi ngenobodisa ukuhamba ngaso inkosi ibe nani imgcine. Siyabonga kakhulu.